Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kubhungweke ubugebengu eNewcastle. Siyaqhubeka isiteleka eReinkonyeni kanti kuhlolwe izivivinyo ejele laseWestville. Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uhambele indawo yaseNewcastle. Lokhu kuza emva kokuba le ndawo ibengenye yezindawo ezihamba phambili ngobugebengu. Undunankulu uphinde wahambela amafemu akhele eNewcastle ngaphansi kohlelo i-Operation engangeni ngesango iyafohla. Ubese ehlanganyela nomphakathi welokishi osizweni lapho exoxisane khona nomphakathi ngezindlela zokulwa nobugebengu obubhebhetheka kule ndawo. Undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uThami Ntuli uxoxisane nomphakathi welokishi osizweni. Lokhu kuzemva kwezigameko zobugebengu ezenzeka kule ndawo. Kuzokhumbuleka ukuthi leli lokishi like laba nezigameko zokubulawa kwabantu ngesihluku, kanti undunankulu uthi uzothumela umyalezo wokugcina kulamaqembu enza lemkhuba. Ngekhathi nje ezedlule kule ndawo kwakukhona inhlaka ezabe ivikela abantu. Kepha namuhla sesikule simo esibhekene nenkinga. Sesiphungwa osidlame. Insela boya zamaqembu ezihlukumeza umphakathi ongabazali bazo. Ngoba ubugebengu obukhulu kakhulu la asisho abadala ababenza ubugebengu. Futhi asisho la abadala benza ubugebengu kufanele babenze inbono. Kodwa sikhala ngalezi izingane eseyiphenduka insela boya ehlukumeza umphakathi, ehlukumeza nina nonke enisaba ngisho ukukhuluma ngazo ngoba niyayisaba ukuthi nakhuluma zondihlasela. Uphinde wavakashela amafema akhele eNewcastle ngaphansi kohlelo Operation ongangenanga ngesango uyafohla. Mangisuka lapha kwaba khona abanye abangithumelela imlayezo ukuthi kunamafemu la aqasha abantu lokufika sibe sinenqwaba abantu abangasebenzi. Ngisuke lapha ngayo gasela emafemini lapha emabhodini. Cishe seniyabona amakhosi endlu ukuthi ngempela bengabona ukuthi ngidojile bisathwala. Seniyabona mhlonishwa bengadojile. Kanti umeya wesifunda Majuba uthi lokuhlanganyela kuzobalekelela ekuthenini kulwisane nobugebengu obuhlasele le ndawo. So sibayo inkinga ye-gangsterism lapha eNewcastle. Iprogram namhlanje izosilekelela kakhulu ekutheni abantu bafundiseke ngokugebengu okwenzakalayo. Maningi ngama programs ayenzakalayo within the Majuba district. Silekelelana no Mayor waseNewcastle uNzwakela. Uphinde waveza ukuba umphakathi kufanele usebenzisane namaphoyisa ukuze kuliwe nesihlava sobugebengu esikhungethe leli lokishi. Well, umphakathi ufanele kusondele emaphoyiseni ngoba umsebenzi wokuvimba ubugebengu akusuka umsebenzi kaPremier yedwa, akusuka umsebenzi wamakhansela wodwa, kodwa akudinga nawo umphakathi ukuthi usondele nokuthi babikeke izimo zobugebengu ngoba mangabe ngabikwe lutho amaphoyisa akwazi ukuthi asilekelele. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisosizweni eNewcastle. Izisebenzi zikamasipala eReinkonyeni zizoqhubeka nokuba sesitelekeni kuze kuba umqashi ubanika izimfuno zabo. Okhulumela lezi zisebenzi uBongani Gcaba uthi lena imizamo yokuthi baphoqa umqashi abakhokhela imali yabo yezinyanga eziyisithupha, kanjalo futhi aphinda banyusele umholo ngokwesigaba sika grade 5. Kuzokhumuleka ukuthi iziko lezindaba like labika ngalolu daba lezisebenzi zalo masipala, kanti ke bebelokhu beqhubeka nezingxoxo ezingaphumi nesixazululo. Cishe sekuzophela inyanga izisebenzi zikamasipala eReinkonyeni zisakhala ngezimfuno zabo ezingakahlangabezwa. Lezi izisebenzi zithi zizoqhubeka nokuqhinqa kanje kuze kube umqashi uyabalalela. Sisaqhubeka nombhidlango noma nomzabalazo ukuthi siphoqe umqashi ukuthi acomplye kwi-award eyakhishwa u-arbitrator ethi akasikhokhela i-compensation ka6 months aphinde akhuphula imiholo yabasebenzi ube ku grade 5 kuze kuzobe namhlanje na ke umqashi. Today as we speak umqashi ubengaka comply asitelekile cha sisemgqiqweni nje ukuthi sifuna imali yethu
asizusebenza imali ethu singayitholanga ngoba i-full council bengiloku ngisho lokungiphindelela ngisaphinda namanje i-full council iyathatha isigqibo noma i-resolution ethi asikhokhelwe imali yethu. Iqhuba uthi umphathi kamasipala wathola isivimbelo senkantolo. Kodwa ngaphezulu kwalokho uMM wavele wajikela ngalena waye enkantolo wayothola interdict. Thina ke njengabasebenzi siyasho namanda sinandaba nalawo maphepha senkantolo ngoba yena ngomhla ka25 wazicommit ukuthi imali uzoyikhokha kodwa udinga a workable plan followed by confirmation ye full council si addresswa u deputy mayor u speaker u chief ukuthi imali yethu soyithola basebenzisa igama lika Suni sihlangene ke siloku sibuza nje ukuthi when is soon lo soon kanti unini. Uthi abahlehlele emuva bafuna imali yabo. Sifuna izwe lonke lazi ukuthi eReinkonyeni asiphethwe ngokweqiniso ngendlela izinto ezenzeka ngayo because akwazi ukuthi award ithi asikhokhelwe izimali i-full council resolve bese kube khona umuntu oyedwa uMM omendleleni yabasebenzi. Leyo nje ke ngeke siye sivume sizoma kanje noma ngaze kuyoshaya December kuyoshaya January asisebenzi thina kusukela ngomhla ka19 akho umsebenzi esiwenzayo koze kungena imali yethu njengoba bathi iyongena soon. Uthi abazigqiza iqakala izincwadi abazitholayo. Kunezincwadi ke zabameli lokhu sithunyelelwa zona ke sinikezelo ma ultimatum esayithola ngomhla ka20 ayikhuluma ngomhla ka19 ukuthi we were embarking on an illegal strike and so forth. Usamu makasikhuze usamu is either uyasowna noma uyasdisowna ngokwe confirmation to say akasivumelanga lesisiteleka because they actually interpret le gathering yethu ya daily as isiteleka yethu asitelekanga kodwa sisebenzisa our constitutional right to hold an employer accountable ukuthi asitshene ukuthi when is soon imali yethu siyikhokha nini. So therefore alikho kiphepha aweka amaphoyisa akukho nokukodwa okungasigudluza entweni esimikuyo ukuthi sifuni ukukhokhelwa imali yethu. Lumbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Omunye weziboshwa ejele laseWestville uThandanani Ndaba ucele umnyango wezemfundo ukuthi ungenelele ukuze akwazi ukuqedela iziqu zakhe zeMBA esengaphakathi ejele. uNdaba uveze lokhu ngesikhathi iziphathimandla zomnyango wezemfundo zihambele kuleli jele ukuhlola ukuqhubeka kwezivivinyo zikamatikuletsheni. Namhlanje usuku lwama-25 oku-25 kwaqala izivinyo zikamatikuletsheni esiqale ngenyanga edlule. Ngqongqoshe wezemfundo kulesi sifundazwe uMnumzana Sipho Hlomuka uhambele ejele laseWestville ukuyohlola ukuqhubeka kwesibhala kwezivivinyo njengoba namhlanje bekade kubhalwa isifundo seaccounting. Sisubonga kakhulu istaff sase correctional services ngomsebenzi omuhle abawenzayo. Abagqugquzela abantwana nobhuti nomama ukuthi egcineni ikhona second chance fanele bakwazi bafunde nama skills abanye bafunda ema-university bekhona la ngaphakathi kumsebenzi omuhle lokho kusho ukuthi uyakwazi ukuthi uthole second chance noma usukade uboshiwe. Besikhulumela nabo abafundi babeke izinto esihlukene njengoba omunye efisa uba kungenelelwe ukuze ezokwazi ukuqeda isiqu sakhe seMBA nathi uzibone evalelekile njengoba acela kunyaka odlula ukuthi afakwe isicelo sokuthi akwazi ukusiqedela kodwa kuze kube manje akakazi alithola lolo sizo. I'm sitting with awkward position yabo ngisalelwe research project engakwazi ukuyenza because of ama restrictions ala esent ilokhuzana labe kufanele ngiyokwenza iresearch khona kuthiwa ngifike ngizosayina i-confidentiality document then uDCIS akwazi ukungirelease ungakwazi ukungirelease then ngistuck between an incomplete qualification nokuthi futhi angikwazi ukuprogressa because i-target yami bengithi by 2025 ngifuna ukwenza iMBA. Esiphendulela uCommissioner wamajele uthi lokho bengaze kufike kubona
kodwa bazolithola ithuba lokuthi bekwazi ukuxoxishana neziphathimandla kubonakala ukuthi usizakala kanjani. Le yansizwa yakandaba sizoke sihlalele phansi ngoba ikhulume ku MSC singakalazi udaba layo kodwa sizwile ukuthi umbikelile umphathi wejele la kukhona mhlambe enqendeke khona umphathi wejele sizofuna ukumsiza. Omunye wabafundi bebhala isifundo se-accounting waseMlazi uthi leli thuba lokufunda kena lingqayizivele futhi akangabazi ukuthi uzophasa ngamalengiso. Ningi indlela zokuthi ushintshe impilo yakho. Into yokuqala nje imfundo yabo lonto ngoba ngale kwemfundo kule South Africa esiphila kuyona akukho ngakwenza futhi akukho la ungaya khona. So mina ngingawusho nje ukuthi nje education is the key. Ungqongqoshe uthi lezi izinhlelo zabo zokuhambela izikhungo zamajele esibhalayo kusuke kuuhlelo lolu abaliqhoba unyaka wonke. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261 ngisejele laseWestville eThekwini. Zishiye ekhalo izikhukhula ezihlasele eMgungundlovu izolo ntambama. Lemvula ebihambisana nesichotho inethe isikhathi esincane kepha imfula neziphethu bese kugcwele kuchichima. Imigwaqo edolobheni igcwele amanzi kungahambeki. Abanikazi bemizi eNorthdale bakhale kakhulu ke ngomonakalo. Omunye owakhele eduze nomfula uthi udilikelwe udonga abiye ngalo kanti omunye uhlushwa amanzi egcekeni. Izakhamuzi zaseNorthdale eMgungundlovu zithintekile kakhulu izikhukhula nesichotho sayizolo. Komunye umuzi wakhe eduze nomfula kuwe uthango ngenxa ukuthi amanzi abesegcwele ebaleni. Last night we heard the wall fall. It was quite dark, so we couldn't actually really see the height of the river. Eventually when the lightning came, we actually saw the water in the yard. That's how high the water was, which actually made us really scared because we not thought we were going to be swept away. Omunye umnikazi womuzi yena wakhe eduze nexhaphozi okanye isiphethu uthi amanzi abegobhoza engathi impophoma. Last night, due to the heavy storms, the water seeped through our fence and it was like a waterfall that was coming through, or like a river that had burst its bank. It flooded our house and it entered the yard. Because of the amount of water, volume of water, the drainage couldn't take it, so it seeped into our house and flooded our house. And this happened previously 2 years ago on the 29th of December. We had disaster management and everyone came. We had to get the community's assistance in connection with the councillors that came over and assisted us. Ugavenda uthi sebaphoqeleka ukumba umsele kepha kwawona awusizanga izolo. We had to dig a trench to avoid further, disasters like this. But however, last night that trench didn't even hold up because the water was just overflowing into it. It didn't have like a escape route. So we need the council, we need municipality to come and assist us. Dig a trench. It's not just me that's affected. Yes, I'm affected by the fact that the water gushes into my yard and house, but my neighbors are also affected by having constant water in the back. We pay rates for a property that we cannot use. Amakhansela lezi ndawo zombili athi lesimo sidala kanti yazolokho eqhubeke ithinta umasipala umsunduzi kuba ungenelele. What I found is even years before, the residents from Aurora Place along Regina Road, they have this issue where there's water that constantly flows into their backyards and they are unable to use their backyards. Most of them. There's incidents where the tarmac, the cement has actually lifted up in their backyards. Walls have collapsed. People have put through claims. Nothing has happened with it. We have approached municipality a number of times. Like I said, it's part of the IDP, but unfortunately, nothing much has been done. I am going to write an email again to the municipal manager, asking her for assistance and how can we then sort this out. Izindabeni zo1 KZN TV ku-Ayanda Dube ngiseNorthdale eMgungundlovu. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuye. Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi-ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kubhungwenge ubugebengu eNewcastle. Siyaqhubeka isiteleka eReinkonyeni kanti kuhlolwe izivivinyo ejele laseWestville. Umndeni wakaMakhoba indindimi esikhaleni uthi usanethemba lokuthi uzomthola umfana wakhona oneminyaka eyi-16 ogulize washona olwandle. Lesigameko senzeke ngomsombuluko olwandle lwasendindimi esikhaleni ehamba nabangani bakhe.
Umndeni wakaMakhobe Ndindima eSikhaweni usuhlale kulolu lwandle kusukela ke ngosuku lwangomsombuluko uthi ungathi ilungu lomndeni walo elaminza lamuka nolwandle okunamanje akaze litholakala. Lo mndeni ulekelelwa kanangamalungu omphakathi. Unina womfana uthi wahamba nabangani bakhe ukuyobhukuda ulwandle kodwa ke yena akazange ngabuye. Endleleni shuthi yahlangana nabangani bayo ke yangabe safika ngisho kumina yahamba yayo ulwandle. Umiyo olwandle akwazi umuntu la ekhaya. Base ke kwadlula nje isikhathi kwase kubuya umfana wamakhelwane ezotshena ugogo nomkhulu ukuthi uwandise wabambiza ngomakhabe bethi umakhabe uhambe nolwandle. Ila khona uma wasuka khona ke bazama ukuthola mina ke ngase ke ngaphuthuma khona mengifika ngafika kugcwele nje abantu bomphakathi bonke bekhona bebheka ukuthi mhlambe ngabe lumkhiphele ngaphandle noma kwenzakaleni ngoba kuthiwa ukuhamba kwakhe akucacanga kahle ngoba wafika wangena kwathi kuqhamuka igagasi wayese egxuma phezulu kwasilimthatha kanje abangisavela noma ecela usizo yabona lonto le kwenzeka kanjalo ke sabheka namanje siyabheka khona basolwandle balala khona asikakatholi lutho. Leli bhishi lineziwombeke eziningi ikakhulukazi ngekhathi zasehlobo lapho ligwiliza ke kumuke kabantu abanye behambe ngabesatholakala. Unina womfana uthi akalahli ke yena ithemba lokuthi kuzomthola umfana wakhe. Ngenza yonke into ekuthiwa ngiyenze ukuze kubuye ingane. Idibuye iyaphila noma ithule akunankinga kodwa nje mekubuye yena ke ngimtholile. Yilokho engikulwelayo njengamanje. Thi ungalahli ithemba. Kusase ukuthi singa give up. Nxa etshenthe empilweni kumele ubhekane nesimo ngalokho ushona le nale ngoba mungasibheki inqobele angeke uzophumelela ngithi ukuze sinqobe lento kumele sibhekane nayo lisekhona ithemba lokuthi somthola mina ngisenalo njengoma wakhe lisakhona kimi. Imeya kaMasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi uthi lo mndeni awulahlekelwe wodwa kepha kulahlekelwe nesizwe sonke ngoba uhambe kumuntu obenekusasa. Kunomndeni olahlekelwe indodana yawo nesidlulisa kakhulu ukuphatheka kabi nokuzwelana kakhulu na umndeni ikakhulukazi masilalela ukuthi umfana ubesebizwe kwenye ama teams edlala esigabeni sePSL edumile kakhulu bekufanele ahamba umfana next week esebhukhela namabhanoyi ukuthi siyodlalela i-team yakhona u-under 17 zonke lezi nje sifikiselana usizi bezizosibeka nathi ebalazweni njengomhlathuza ukuthi khona umfana omncane odlala ibhola esigabeni sika PSL sithike uNkulunkulu ke akabe nabo ikakhulukazi uma uNkulunkulu engangenelela ukuthi umzimba womfana umndeni ukwazi ukuthi uthole ukwazi ukuthi ufihlwe ngesizotha. uNgwezi uthi bakhathazekile ngezigameko lapho ulwandle eSikhaweni limuka libhubhisa abantu abangena kulo. Uthi lokhu sekubaphosela inselelo njengomasipala yokuba beqwashise umphakathi ngendlela yokuziphatha njengoba ke behlala eduzane nolwandle. Mhlambe fanele sizame ukufaka njengomasipala imfundiso kule miphakathi eseduzane nolwandle ukuthi konje umuntu umsiza kanjani umuntu omenzayo. Siba training ngisho kuthiwa sizukubaqasha ke njengomasipala but babe nayo training yokuthi ngoba vele bayakwazi ukuhamba ngokutshontsha beyobhukuda khona illegal ngoba ngeke siwathatha amabhishi siwabiye siwavale. We don't have imali enjengaleyo. So ke mhlambe kodwa ukumaximize izinto zokuthi abatholi training abantu ikakhulukazi ingane ezincane ezikoleni mhlambe sipartnerish nabantu abathile bafundisa ingane ezincane ezikoleni ukuthi into ye-swimming ukuthi bakwazi ukujwayela ukuze makwenzeka ukuthi kwenzeka isehlo esinjalo bakwazi ukumsiza umuntu osuke khona lapho. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu eSikhaweni. Kuqopheke umlando ichweba laseThekwini lamukela kokuqala omunye wemkhumbi emkhulu kunayo yonke emhlabeni. uBrian Adams ongomunye wabengamele ukusebenza kwaleli chweba uthi lokhu kuveza ngokusobala ukuthi leli chweba selikulungele kangakanani ukwamukela imkhumbi emkhulu yahlukahlukene evele emazweni aphesheya ikakhulukazi ke njengoba besanda kwethula imishini emihlanu ebalekile nebalekelela ukulawula imkhumbi uma isisechwebeni. uAdams ubekhuluma ngesikhathi kwamukelwa lo mkhumbi obuqukethe izimoto ezintsha ezingaphezulu ka-9,000. Zisuke seyiphuma kanjena izimoto ezintsha uma zifika ngomkhumbi echwebeni.
kuqopheke umlando ngesikhathi ichweba laseThekwini lamukela okokuqala omunye wemkhumbi emkhulukazi obuqukethe izimoto ezintsha ezivela emazweni aphesheya. Abechweba bathi ke lokho kungubufakazi bokuthi ke sebekulungele kangakanani ukwemukela neminye imkhumbi yalolu hlobo. This showcases the Port of Durban's capability to handle these the largest vessels floating the world today. Today is also we significantly proud. It's a proud moment for us because we're using 2 of our new tugs that has arrived in the Port of Durban. We've bought 5 tugs, and that again, today showcases our capability not only to dock the vessels safely, but to ensure vessels are berthed efficiently at the Port of Durban. So that's very important to us. This showcases and reinforces our position as the Port of Durban to be the significant gateway for maritime activities in the country. Ube yinjabulo ngesikhathi lomkhumbi utheleka kanti ke abasebenzi abachitha ngasikhathi bawamukela ngokosiko lwalomkhakha ngokuchala ke ngamanzi nokuyindlela ukwamukela ngokusemthethweni. Kuvele ukuthi ke lomkhumbi usebenza ngendlela yokonga imvelo. This vessel carries over 9,000 cars, which means it's the largest vessel carrying cars around the world by, I think the last one was 8,500 cars. This vessel, Precious, she's actually equipped with LNG powered, which means that she is not only the largest vessel, but most efficient in terms of sustainability. Environmental goals are significant for us as the Port of Durban. And this showcases that when she comes to the port, there's 0 emissions being emitted in the Port of Durban. She's hybrid powered, which means she has solar powered, but also LNG powered. So it showcases that the new technologies in the world is right here happening at this moment in time. Yize lona kungumkhumbi uqala walolu hlobo olonga imvelo ikhona neminye eyakhiwayo. This is the first of 9 ships of this kind that's being built, and they will be introduced into this line service. So yes, indeed, this is the future. We've seen 1 or 2 LNG vessels called, but this is a new type of fuel that's being introduced, greener energy, and it's just good for sustainable and environmental goals, Princess. Indabeni ze-1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Umsunguli wenhlangano engenza inzuzo izingelosi Community Organisation uNompumelelo Khumalo uthi wathola ubizo ekutheni asize labo abahlala emgaqweni ngokuthi abapha ukudla. Ekhuluma nethimba lezindaba ngenkathi lenhlangano ezinze Richards Bay, uKhumalo uveze ukuthi abagcini ngokupha abasemgaqweni kuphela kodwa baphinde banikelele nakwabadala kanjalo nasezikoleni. Emva kokuthola ubizo lokuthi mangasiza abantu abahlala emgaqweni akazange nanaze njoba wasungula inhlangano engenza inzuzo ebizwa ngokuthi izingelosi Community Organisation ukuzama ukusiza lentsha. Unkosikazi Khumalo uthi kwamkhalisa kakhulu ukubona abantu besifazane behlala emgwaqweni. Ngayekiswa emsebenzini angibange ngisaphindela mase kubuyela kwakuJuly 8. Emveni kwalokho ke impilo yami yashintsha all together. Ngizwila khuluma nami ukuthi ngiyakuthuma ke manje ngiyakukhipha kwi-comfort zone, ngifuna uhambe uyosebenzela abantwana bami abanganakwe umuntu ngaphandle abahluphekileyo. Ngifuna ukuthi wena ubuyisele ijustice kubo, abekho ababanakile ababizwa kwimicimbi ethize abadli kahle noma abantu bebabona bayabakhahlela kanti mina Jehova ngiyabathanda. Mina kwase kuyacaca ukuthi lokudla engidla kwami okunamasaladi kumele ukuthi ngibenzele, lenyama engidla kwami kumele ukuthi ngibenzele. Ngakwenza ngaqala ngingedwa ngithatha umzukulu wami ngenze naye ngihambe ngiyonikeza abantu. Ngiyawasaba laba babizwa ngamaphara, nami ngangibabiza nje ngamaphara namhlanje ingane zami. Ngiyabasaba ngithi Nkosi ubani ozobatshela ukuthi nakho mina sengifikile, kodwa konke kwenzeka ngangithi mangifika nokudla baqhamuke babe baningi. Thema kudlula lapho sengihleli ngasekho emsebenzini kwakhona into ethi hayi ke manje vula lo msebenzi uqambe uthi izingelosi ngoba izingelosi ezakhuluma nawe. Ekhuluma nabesindaba uKhumalo uthi labantu abahlala emgwaqweni ubanika ukudla okusezingeni kanti bakhona nabanye
ababuye babonge kuye emva kosizo. Sawuqala lo msebenzi sawududula sawenza mangabe sipheke ngazuthi siyicatering sibanikeza ukudla angengazi into uNkulunkulu ayifaka kumina ngoba singena phakathi esizindeni sabo. They are like my children ngendlela abakhombisa ngayo uthando kumina abasenzi lutho ayikho into abasihamu ngalutho ila ngibona khona ukuthi bathemwa ubaba uNkulunkulu. Uma kwenzeka ngibatshela ukuthi angizanga ngaleli sonto ngoba bengingenakho ukudla bathi mama siyakuthandazela mama siyazi ukuthi ubaba uNkulunkulu ngelinye ilanga uzokusiza. Le nhlangano ayigcini ngokusiza abantu abahlala emgwaqweni kodwa iphinde isize nabantu abadala kanjalo nabafundi ezikoleni. Idolobha iRichards Bay likhungethwe inqwaba yentsha edla izidakamizwa nehlala edolobheni. Lempilo esiphilayo asayifuni mangitshela abanye ukuthi inkinga emakhayeni ababhekene nazo kwasho nabazali bahleli komalume abasathandwa angikho concern kangako ke nokuthi kwenzakaleni kumina mangibabuka ngibuka uNkulunkulu kumina mangibabuka ngike ngibuka isidalwa esuNkulunkulu ukuthi uJehova uyakwazi ukususa umuntu from iphitha kuyo amenze abe yilo muntu awuye ngoba ngelinye ilanga bayoshintsha labantu. Kulabantwana kunabantwana abake bangitshela ukuthi ba ama drop out asema universities kulabantwana kunabantwana abano grade 12 ngenxa yezimo ezithize ama challenges ababhekene nawo kube nje abanye babo ke bebeke bafike futhi mase ngiyonikeza ukudla bathi mama ngiyabonga ngizile ukuzothatha ukudla. Lo mcimbi bekuzobongwa ngawo kuphinde kusingathwe nomkhuleko walomsebenzi owenziwa uNkosikazi Khumalo. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nengosi yomnotho nezemidlalo masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolosa ngazo namhlanje. Kubhungweke ubugebengu eNewcastle siyaqhubeka isiteleka eReinkonyeni kanti kuhlolwe izivivinyo ejele laseWestville. Kuleli qophelo ake singene sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli u18.5 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u22.70 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u18.94 maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona $2,696.55 i-ounce kuthi oil ongahluziwe ube u$74.23 umphongolo. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi kusasa nezinye. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.